SP Production. Ingehlali focus wazabani Angisayiboni kahle Angisayiboni kahle Angisayiboni kahle Sebashala ngamagama la uvelathi into yami angisayiboni kahle wezintombi zanamhlanje anekuthala kanje adlala ngothando adakamanya kahle wezinsizwa zanamhlanje adlala njena adlala ngothando lento bebe yangilume uhamba umasho uyasikhulume Angekimenu yahlunyezwa athi uyalena lena ubaba wengane yami yena uhlala kude nami esho bexhumana naye athi uyalena athi mama wengane yami yena uhlala kude nami esho bexhumana naye sebashala ngamagama la uvelathi into yami nesithando sami angisayiboni kahle Awusuka makufana sesibuyile egcekeni wafika amakhosi endaweni wathula kumsinde ebandleni onenkinga kabuyele eceleni ithina amabhinca selugqoka ukotini lahlela uplan udango ugqoka uskentsheni nyathela nge-abhita mfana uyangizwa vele ngakithi qhela amabhinca uzokutshela uking noma vele ngakithi samabhinca